sibuyele Nkosini. Amen. Sibuyele Nkosini, siphakamisa uthumbo lwayo. Amen. Lilizela mama bo kudla sidle bazalwane. Ngicelakala ukuthi kucelakala ubuholi kuqala kuqale ubuholi. Ngicela ninginezeni lethuba enginikeze lona. Baba umvangeli omusha. Baba umvangeli omusha. Ngicela ukukhuluma. Kucelakala ubuholi nina baba umvangeli. Kucelakala ubuholi bakhona abodade nabafowethu abasizayo lapha ngemuva ekitchen. Baholi niyacelakala nisume bazali bami niye nje lapha umholi nomholi uzoyisiza yena. Bakhona nodada bazosho ukuthi iplate lokuphaka leli iplate lokufaka in lokhu ungadumeli iplate lokwenza okunye uthatha ufake wena uphake nama glass khona mangazi ukuthi kwenzekalani ubuze kwabase kitchen ukuthi le glass iyona yini ukufaka idrink yini ahlukene nawo nama plate ahlukene. Ngicela bo baba sibe sisukuma nje bazali bami ngicela sikwenze ngosizwe sikaManxumalo nobaba wethu Hadebe. Sinabantwana baka baba Hadebe nabazukulu baba Hadebe. Kubantwana baka Hadebe nomama Hadebe ozokhulumela abashana nabazukulu. Socela umshana ufikile ongumama umhlongo usekhona ufikile. Okay, uzokhulumela abashana nabazukulu bese kuthi Ayanda uzokhulumela abantwana bakama nobaba wena. Ngicela nje oba senginibize kanje nani ngicela nize ngala ngiyacela bazalwane ngiyacela. Ngicela labe ngibacelile beze ngala Ayanda fikile mama umhlongo baba uNtuli. Okay. Ngicela okay kulungile sisi. Ngicela ungithathele ugogo ubulo kuzani Russell nomduduzi ngithatheleni ugogo uzokhuluma lapha akhe we gogo ngicabanga ukuthi suku ungcono ukhulumele la gogo unjani lokho sisi ya uzosukuma noma uhlale phansi uzokhuluma la gogo ungangale. Hayi ubongela ingane zakho amazi nje okubonga isikhathi sona sekho kodwa nje amazi nje okubonga. Sibalekeni Washington DC. Amen. Baholi ngiyaxolisa ukusho leli gama. Baholi bami mangabe kuyinina ngokusuma kwenu okudala ukuthi bangeke umsindo kodwa ngikholwa uthi nina baholi. Ngiyanicela abazalwane sonke asithobeleni. Ngicela sikwenze ngokuthula nje kuya lapha ekitchen. Ubaba wethu umholi ubaba uNtuli ozokhuluma ebongela abazali babo beyibandla abazali bakamoya ubaba Hadebe nomama Hadebe. Ngicela simnikele lo thuba. Ngicela senze ngokuthula abazalwane. Ushanje chorus busuma ke mshana. Langisindisana Isabingelela abazalwane. Siyaxolisa nje ukubizwa ngesikhathi sokudla. Xolisa mina ngokubizwa ngesikhathi sokudla, ngiyaxolisa abazalwane. Ngiyabingelela abazali. Ngiyabingelela bobhungane.
egameni kaJesu. Ngiyabingelela ebandleni lonke, ngibingelela abaholi bonke abazile namhlanje, abasekudleni nabahleli. Sibingelela ibandla lonke ngegama elinamandla likaYeshua ophila manje ophila phakade. Amen. Nginikezwe leli thuba kuthiwa ngikhulumela inhlangano. Amen. Noma ke kuba nzinyana because of the situation. Angengicamba manga bungani inokuphazamisa okukhona. Amen. Kodwa nje ngokuhlonipha futhi umphathi wehlelo. Amen. Mphathi ohlelo ngiyak recognize. Amen. MC. Hallelujah bazalwane. Ngizochubeka nje ngoba ngizokhuleka kwenzeka encwadini yamakhosi wokucala uverse 18. Umprofeti kaNkuluNkulu ayedwa kodwa wama nabaprofeti bakaBhali. Amen. Amen. Kodwa la ngifuna kuya khona bungani ukuthi ke wama lo mprofeti kaNkuluNkulu. Amen. uElijah ukuthi alakhe ialtari likaNkuluNkulu. Amen. Kwatholakala kuba khona. Amen. 2 oxes. Amen bazalwane. Wathi khethani nina. Amen. Esenambiza owenu uNkulunkulu kodwa ke. Amen bazalwane. Ukhona uNkulunkulu ozwayo aphendule ngomlilo. Amen bazalwane. Ngithi ke ebhungane zikhona izinto u20 years akuyona into encane. Amen. U20 years kusho immaturity. Amen bazalwane. Abamkosi balifunda ngithi iBhayibheli. KuIsrael kudala bengathathwa insizwa engaphansi kwa20 years esiyathatha iyiswa empini. Kodwa uNkulunkulu yamnikeza uMoses lomthetho ukuthi ke akukhethe laba abazoba na20 years. Esuyabakhetha bona yibo ozobabophela ukuthi bayolwa balwela isizwe sikaIsrael. Because u20 years bazalwane signify is immaturity. Amen. Akukhona ezinye izimpi bhungane. Khona ezinye izinto osophasile kuzo. Amen. Mama khona ezinye izinto osophasile kuzo based on 20 years. Amen bazalwane. Yilokho nje engifuna ukusho ukuthi siyambonga uNkulunkulu futhi ngani ngathi uNkulunkulu anganisiza sibhlungu nje. Amen bazalwane. Bengifisile ukukhuluma inhliziyo yami kule ndawo. Amen. Kodwa ke isimo yiso esingavumi bhungane. Kodwa ke ngokuthi ngihlonipha wena. Amen. Ngiphethwe kodwa ke ngizo respecta ukuthi ngibiziwe kahle kahle ngabe ngomuntu omunye noma ngisehlanganeni ezinye zami bengizothi because of the situation ngicela ukuhlala phansi. Kodwa ke ngibonga lokho ukuthi uNkulunkulu ke akusize endleleni noma angisize endleleni. Ngathi uNkulunkulu anganipha lokho okufiswa inhliziyo zenu because sonke bazalwane sinalokho esikufisayo. Akusho ukuthi base kufika ku20 years sekuphelele. Amen. Ngathi uNkulunkulu anganandisela. Ngathi uNkulunkulu angandisela nabafowethu. Amen. Ayanda andisele nabo sisichina. Amen bazalwane. Njengoba banithobela kanjena abandisela ukuthi banithobele ungathi base kufika ku20 years ngoba sengabogogo nomkhulu kuthiwa hayi laba sebagugile. Amen. Inkosi ithela umusa. Ngiyabonga program director. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhuluma ngalendlela bengafisi ukukhuluma kule situation. uNkulunkulu athela umusa. Amen. Simesipoqayo mfobana. Siyabonga baMntuli bazalwane. Ubaba uNtuli khona bengakwazi ukukhuluma noma nidla. Kodwa inkinga ukuthi ke sihluleke ukuthobelana. Siyacela bazalwane ahlonipheni ukumenywa kwethu. Ngiyacela sikwenze nje ngokuthula nje. Uma useyilayinini uzohamba nje ufike uphaka uzokhuluma nophakayo lapha udla ini. Ngiyacela bazalwane uqinisile baMntuli lento ayishoya keve kukudelela lokho. Isimo esiphoqayo kade nifikile nahlonipha ukumenywa ubaba Hadebe nomama Hadebe babonisana ukuthi sinezifo. Ake nibe nidla kodwa ke manje seniyahluleka bazalwane. Ngicela sibehave bazalwane. Ngiyacela abantu akona umsebenzi wami ukuthi ngithulise umsebenzi umsebenzi wami ukuthi ngibize izikhulumi. Ngicela sihloniphane bazalwane abafethu nodadewethu abasazokhuluma. Njengamanje abantwana bakababa uHadebe, uAyanda, uNjabulo, uSanelo, uNkulunkulu ababusise ngalabo abantwana bazokhuluma. Abantwana bebongele abazali babo. Ubaba wethu uNtuli usebethe ubafisela ukuthi nabo balithole lolu thuba lokungena emshadweni bahlale nomakoti. Shana ngeke uyiloboleke mntanami kodwa uNkulunkulu nawe ukuze umkhwenyana oyokwenza ukuthi uhambe uyohlala kahle emshadweni. Na inkosana yona ezokhuluma.
Sanibonani nonke. Igama mina ngu-Mzwakhe Hadebe. I-second born yalabazali lawo. Abazali bethu thina basifundisa into eyi-1 thina ekhaya. Ukwazi uNkulunkulu kuphela. Njengoba bamchazile ukhona umama bilaba phambili. Bathu baba bekahlupha ngebhola. Nami ngimhluphile umama ngebhola nami. Nonke kakhulu. Ngamhlupha kakhulu ngebhola. Mobuye ebholeni akushaye athi namhlanje awudli. Kodwa ubaba asho ukuthi la ekhaya mndoda umkhulu wenu into ebekayazi i-1 ukwazi uNkulunkulu. Kunevesi engilithanda kakhulu eBhayibhelini ukuthi mawulazi iqiniso ukhululeke kakhulu. Yinto ebasifundisile thina laba abazali boyithu ukuthi sazi iqiniso sazi uNkulunkulu sibadala sibangaka nje sazi uNkulunkulu neqiniso kuphela abazalwane. Hadebe thina sesibizela ngabo umfumo manje. Ungifundisile okuningi ngakhula wangibonisa indlela ngawenza amaphutha amaningi endleleni awungilahlanga. Ngiyabonga mama, ngibonga wena kakhulu mama. Ufokusa kwami esikoleni bekuwe. Sisibona isimo sikababa wethu ukuthi sinjani kodwa wena usitshela ukuthi i-education yona ebalekile yona abantwana bami ezonikhipha la esikhona thina nobaba wenu. Sibonga ukubekezela kwakho mama. Uqhubekele phambili. Nathi njengoba uHadebe zakashila ukuthi sesinamakhosikazi. Nami sengihambile ngayovela le kwamapholoba le. Ngathatha wami unkosikazi nango wami unkosikazi ngize naye. Indodakazi yami ikiphumile yona indala ingaka yona. Iyangitshela everyday ukuthi mina ngikhumbula wami ugogo la kuhlala la eGola ngisakufuni ngiyohlala nogogo wami uphi eNatal. Ngizobonga nangu lo ngilamayo noma enenkani nje. Kodwa usahlonipha lapha endlini akakwenzi ukujumpa ngefence usabuya ngesikhathi leso uHadebe asibekile u6 o'clock endlini. Ngiyabonga kakhulu. Sulebandleni namkosi ngaphela ngizonibongela nje kakhulu bazali bami. Sibonile endleleni niphathanile kahle nathandana kwaze kwashaya isikhathi namhlanje anikaze nathi nisiphoxe singathi zethu. Siyacela ukuthi uNkulunkulu ke aphinda nisize futhi ke kuqhubeke indlela yephambili nithandane njalo. Ngiyabonga. Ukuthula ebandleni bazalwane. Nami ngithanda ukubongela abazali ngokuhle abasenzela kona nokusitshengisa uthando ngaso sonke isikhathi. Sengathi ngaqhubekela phambili ukuthandana kwenu kungami ngoba zikhona ama ups and down kushiwo izikhulumi kodwa siyazi ukuthi konke siyathandaza endlini sibikele uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Amen. Umama umhlongo umshana ukhulumela abashana nabazukulu umama ushongwe umashongwe mhlongo umashongwe. Sanibonani ninjani siyaphila lona umshana favorite niece ngizothatha lethuba ukuthi ngikhulume ngibonga abazali bami. Mina ngibarefera as abazali bami. Masanjelwa ubaba emhlabeni babushongwe umalume nomalumekazi badlala indima enkulu. Mangishada nje mina umalume nomalumekazi badlala indima enkulu kithi sonke. Into engifuna ukuyisho nje ukuthi siyabonga ukuthi ke emshadweni wenu maningena emshadweni wenu nasipha nathi themba ukuthi uyangena emshadweni uhlale. Mina angithandi lento kulibele bathi emshadweni kunzima kumnandi emshadweni. Emshadweni kumnandi umuntu oyenza emshadweni kube nzima uye. Emshadweni nje kumnandi. Abantu bayakhohlwa emshadweni ukuthi kumele bajole. Once beshada bayakhohlwa. For 20 years bayashada nje bangakhiphani, bangaye ema-movie, bangadlali le way bebedlala ngakhona basashelana. Kuyajolwa bazalwane emshadweni. Umuntu umthandile efaka ibruko, meke sefika
ufika ekhaya sowufuna afaka iskate eside qhubeka lapho ogcine khona jolani so le couple le isitshengisile ukuthi ke emshadweni kumnandi abantu bahamba akho mama akho baba ongakwazi ukuncedisa unkosikazi wakhe ubaba uyamncedisa unkosikazi wakhe umalume wethu ke lo uyafika ekhaya masimbizile afika sheshe lo malume lo umalume o-understandayo akekho umuntu mhlambe nina niyambona ukuthi uthi mina ngiyichampion i-champion yethu le akekho umuntu o-understanda njengalo noma angathetha kanjani mhlambe umamela mina kodwa mase ngifikile ngithi malume umuntu wasekathi yebo sisi akathi mina kimi mshana uthi yebo sisi labazali laba bayathoba bathobela abantwana mina sebeze bathi kimi mholi ngibe namahloni umuntu ozothi kimi awumholi nami ngithi awumholi sanithanda yeswana cela niqhubeke lapho phela siyabonga champion siyabonga bazalwane siyabonga ngiyacela boma nodadewethu nabafethu ngisacela futhi njengamanje kuzokhuluma ongunozala ngiyacabanga nawe ekhaya uyamfisa ugogo kodwa usanayo namhlanje ubusisekile uzozwa amazwi nje omuntu omdala ozoletha isibusiso kulabantwana bakhe ugogo wethu ugogo uMasuku ngiyocela simbekezeleleni abamaziyo bamazi ngeke akwazi ukusukuma uzokhuluma ehlezi phansi ngenxa yempilo kuwe Zwide Kalanga Mkhatshwa Sothondoza Kaba yenkosi abingehlula ke nalento okukhuluma ngayo ngibambela ngiyanibingelela ke egameni lenkosi uJesu liyoshona ilanga iswele imilomo ezinkulungwane mina ke umalumekazi waleli ekhaya la kaHadebe ngibongela abantwana bami mangabe bebambanile ebuhleni nasebini kwaze wafika leminyaka ngoba indlela ayihambe kalula kodwa bebethi mabehamba babe kuNkulunkulu phambili bathi inkosi ihamba nathi kule ndlela esihambayo njengoba sebabazali kuleli ekhaya ngiyambongela undodana wami uHadebe ngoba ulibambile leli ekhaya kuthi noba izinduku zimshaya behamba odade wabo uhamba abazukulu kodwa umile benalo unkosikazi wakhe ngithi ngane yami cela uhlale eNkulunkulu ngoba ithi lenkosi inkosikazi ehlakaniphile iyawakha lo muzi kodwa isiwula iyawuhlikiza ngezandla zayo nginibonile nihamba phambi kwethu sizihlobo naphambi kwebandla naphambi komphakathi nihamba kuwona kodwa ningabantwana abasaba uNkulunkulu ngithi lokho okwenzekile namhlanje inkosi ayiniqhubezele phambili nihambe kakhulu evangelini nimesaba uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu amen amen siyabonga bazalwane amazwi esibusiso aqhama kugogo wethu ugogo Masuku sisimey mammeyiwa ngicela uthathe lethuba lokubongisa labafethu ngicela uze mammeyiwa amazwi okubongela labafethu uyayilazi nodaba amen hallelujah awusekishi amacha madoda sengeke ngakhala wahamba wahamba leta basala ubuhle anginawo ke mina maningi ngiyazi ukuthi njengoba sekuthiwa nje usumamey webusozobambezela angibambezeli mengabe usuke kunje ngoba isuke kubhlungu kodwa ukuthi ake ngithi nje wadla Jesu washweba Satan wadla Jesu washweba Satan wadla Jesu washweba Satan wadla Jesu washweba Satan lalelani
angibe namagama amabili mphathi ohlelo ngihlushwa kaMandiya ngihlushwa iParish ngoba inhliziyo yami ike nje yabhlungu kakhulu uma kushaya insuku ezifana nalezi hayi noma ungadla kodwa indlebe uyibeke uke kwabhlungu makushaya insuku ezifana nalezi niyakubona ukudla kubiza kanjani khona umuntu osenesikali sokudlala nje athi uzobonga ngoba ukuqala ucabange nomzokwe zinkonzo uthi hayi ngeke uma usindisa uthi hayi mina ngisindisiwe ngoba uyakubona ukuthi kuyabiza bafowethu angifuni nole ngithi ngiyabingelela mama kaNjabulo mina ngine history mina nginalama bhuku kuthiwa inovel mntaka baba ngiyazi ukuthi bengisazoqhubeka bengizokhuluma kodwa manje ake ngimasane ngithi bebengeke bafike kuleli banga labafowethu nalo makoti uma bemfowethu behamba lethanda khona hayi wentomkayisi mina ke ngisho ngithi uthanda khona uthanda khona wena lapho uthanda khona wena lapho uthanda khona lapho uthanda wena lapho uthanda khona wena lapho uthanda Shwabete zikode ndlubuzamila ngoba kwasekusweleka indawo uyakubona lokhu ngeke ngezwe ubani loyo mama weMatondo ngeke ngakuzwa mawukhuluma ngokulova esikoleni lo ngangilala naye embhedeni sithathe ishuni ngithi mina yasiyilengise lapha bese ngifonela umfowethu ngithi hayi lalela nango lo muntu kodwa into engiyithandile akazange lo mntaka baba adlale ngaye bakithi kuningi bengizokhuluma ngiyanibonga nonke Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyacela ekitchen ngiyacela kungabhlungu khona mangase athi ubaba Hadebe noma mama Hadebe ucela kuma ukuphaka kungabhlungu kodwa ngicela sisebenzisane bazalwane kulethuba lamanje bazalwane ngicela abanezipho zokubongisa labafethu kulolu hambo ka20 years ngicela bayilethe la ngaphambili abanezipho mengasukuma ke manje oba senzosukumisa ubaba wethu okuyena ozosenzela inkonzo yokupha angabe esasukuma uzosukuma emva kwakhe ngiyacela bazalwane ngesihle nje isihlabelelo engicela sivume nje nasi isihlabelelo shows ukhona mfethu ngicela nje uNkulunkulu abapha amaphimbo sivume lesihlabelelo Jehova ethembele wena Jehova uzomfaka thembele wena Jehova ngithembele mina thembele ngezikhathi zonke malanga wonke Jehova ngithembele wena ngithembele wena
zikhathi malanga wonke baba wethu Mashiyane Jehova ngithembele wena Nkosi ngileko ngezikhathi malanga wonke Jehova mina ngithembele wena Nkosi ngithembele wena Jehova Asithathe leli thuba sibingelele bazalwane kwelihle nelinamandla igama lika Kristu Jesu Inkosi. Sicela ukubingelela umndeni wakwaHadebe, umndeni wakwaHlatshwayo siyabingelela bazalwane. Sibingelela leadership yonke ekhona ngaphakathi ngokwezikhundla zabo. Siyanibingelela baholi bamnonke. Sibingelela ibandla lika Jehova uNkulunkulu elikhona lonke ngaphakathi. Amen. Bese ngokukhethekile sibingelela ubaba uHadebe nomama uHadebe. Akubingelela mfowethu. Siyabonga mama uHadebe. Kuthiwe mina angizothatha imali. Cela sibukane ngoba ngizothatha imali nje kuphela bazalwane. Futhi nani ngicela ningisuse ngemali ngoba ngizothatha imali. Izipho senehlulekile kancane kodwa ke imali angikholwa ukuthi kuzonihlula ukuthi niyikhiphe. Alibonga igama ngicela ungisize baba ngoba uzongiphinda lo. Alibonga igama lenkosi bazalwane. Kunezi nje kafishane alinasambulo kodwa nje ngizocela silalelane nje ngendlebe. Tholakala encwadini ka John chapter number 3 verse number 16. Lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ilona lowo okholwa yiyo angabhubhi abe nokuphila okuphakade. Alibonge igama lenkosi. Kunezinto eziwu3 ezilapha yana noma zingaveli kuleli verse noma zingabhaliwe njengoba ngizoziveza. Into yokuqala ekhona uma nje uzostudisha ulifunde ulifunda lona ulifunde just for information purpose noma for knowledge purpose. Uzobona lento ethi uNkulunkulu wahlala and then identify the need. Uma identify isidingo bazalwane and wa actor according to the need ayeyibona uNkulunkulu. Number 3, and waseta a pattern yokuthi whenever sewubone isidingo sento how to resolve the problem. Alibonga igama lenkosi. Akwanelanga ukuthanda kuNkulunkulu kodwa uNkulunkulu valued into yomuntu esemhlabeni. Isaiah ngiyamuzwa masuke sesimthatha la simthatha khona, I think it's chapter number 53, uma ethi ngokuba ingalo kaNkulunkulu iyelulekile ithi ubani ongakuqonda lokho. Alibonga igama lenkosi. Uthi ngokuba yakhula njenge
ngehlumela alibonga igama lenkosi ngamanye amagama uNkulunkulu ekuhlaleni kwakhe abantu ababesenkingeni babengayiboni inkinga ababekuyo kodwa uNkulunkulu wayibuka leyo nkinga ekuyibhekeni kwakhe leyo nkinga wanga relaxa ngoba abantu abakuya baboni sine tendency embi ke thina abazalwane noma thina abantu bokuthi whenever we gathered asikwazi uku-identifya i-problem bese si-acta according to the problem abantu bangafika emzini womuntu kufiwe uma bafika emzini womuntu kufiwe bakhale maqede bahambe endaweni yesigameko noma sebekholwa bangaqasha amabhasi beze kuwe babungcobo ushonelwe kodwa futhi baphinde bahambe belibona ikhaya lakwangcobo libanda leyo nto iyamdisqualifya umuntu ukuthi noma angakholwa kodwa if he fail to act according to the need ukukholwa kwakhe akuphelele alibonga igama lenkosi so ke ivalue yokupha kwakho ayingehluki according to the need that you have identified ukuthi la unikela khona there is a need or there is not need and the pattern that has been set by the Lord noma by God according to ukunikela ibandla likaNkulunkulu kuzofanele lingaphumi kulento uNkulunkulu owayisetha kule pattern owayisetha kuliqiniso angihlale phansi ngalento noma ngikhiphela uwallet wakho ngalento ethi baba uNkosi kuliqiniso ukuthi into mawuzoyiona ke ngithi njengane uma uzoyiona uyaye ubuka ama patterns akho ukuthi akhona yini kuleyo ngane uma ngithi ama pattern usuke ubuka ukuthi leyo ngane inalo ulibofuzo lwakho uma ingenalo ulibofuzo lwakho leyo ngane is disqualified ukuthi ungathe yakho yingakho abanye baze bayithathe kuthiwa kuyokwenziwa ama paternity test yingoba usuke ebonile ukuthi azikho izimpawu kulengane ezikhomba ukuthi kungaba yingane yakwaNkosi le kungaba yingane yami ngamanye amagama ke ibandla kunezinto okufanele lisenze isiqiniseko sokuthi uma uNkulunkulu has set the pattern ngalendlela yokwenza izinto nalo ibandla lingageji ekwenzeni njengoba uNkulunkulu wenza asime ngenyawo neseningilethela imali bazalwane kuba bekungivumela bengizothi lelo gazi namanzi akopho senxebeni ngoba ke ngoba yilona khambi elelapha ofaka mfuthu imali ngamsayidethela qale ngeyakho sibone ngawo nansi yami seyiqalile sibone ngayo nazo-ke ngicela imali bazalwane ngihlabelelela onosi mntambo futhi angisize ngokuhlabelela ngicela imali bazalwane ngicela imali bazalwane ngiyacela nje ichorus sisazonikela baba uMtambo sicela usiphi ichorus baba kusazonikela sicela usihubele baba angisoze ngahluka hana longithanda kangaka jalo sothandana jalo suthandana naye khona lapha khona le mina angisoze ngahlukana longithanda
Jalo sothandana Jalo sothandana Suthandana naye kunalana kunale mina angisoze angisoze ahluka nongithanda nongithanda kangaka jalo sothandana jalo suthandana naye kunalana kunale mina angisoze mina angisoze ahlukana no ungithanda kangaka jalo sothandana naye kunalana kunale mina angisoze mina angisoze ahlukana mina nongithanda nongithanda kangaka jalo sothandana suthandana ye kunalana kunale mina angisoze mina angisoze Longithanda kangaka njalo so konalana Siyabonga bazalwane, siyabonga baba wethu Mashiyane. Amen. Ukusenzela lenkonzo ebalekile
kunamazwi engwazile babuwasho ukuthi mawunganikeli ufuze bani ngoba lo wasithandayo ingenxa yokuthi ubaba uNkulunkulu wanikela ngaye. Kusho ukuthi bamncobo kuyafunakala ngelanga sikusho nje kumzalwane ongazwani okunikela ukuthi ufuze uyise uSathane ngoba vele umnikela uSathane akakwazanga indoda nje nomhobholo. Ngiyacela abazalwane lapho etafuleni lapho kwilokhu baba wami ngiyacela Nkosi yami ngiyacela sibambeni iqueue siye lapha ekudleni. Ngiyacela sikwenze ngokuthula abazalwane. Ngicela ukuthatha leli thuba bomama etafuleni ngicela ngiphe la khuzani. Ngiyacela abazalwane kunomzalwane imoto iregistration iquantum ecelakala ukuthi ithukushenqa nayo registration yayo LG75 KLGP iquantum uyacelakala umnikazi wayo ukuthi nje ayithi ukuyishenqa kancane kukhona abacela ukudlula. Ngiyabonga baba. Njengamanje bazalwane amen bazalwane ahlonipheni ubaba Hadebe noma ngangihlonipha mina ngicela ahloniphe ubaba Hadebe nomama Hadebe abasimemile. Dadewethu ngiyacela lapho mshana ngiyacela abazalwane ngicela ahlonipheni ubaba Hadebe nomama Hadebe abasimemile. Uhlelo labo kubahlonipha ukuthi siqede lo hlelo labo sisathobelana. Ngicela ukubiza nangu umama wethu ozosenzela inkonzo yendumiso yokunika uNkulunkulu udumo lohambo labazalwane bethu. Ongumama wethu uLady Pastor Jim Khwanazi. Ngizocela nje meqeda umama umfundisikazi uJim Khwanazi shozi siyobe sesisukumisa ongubaba wethu uBishop S Nkosi ozosifundela izwi lenkosi. Ngaphandle kwezi ngeke senze lutho. Ngicela umama uLady Pastor Jim Khwanazi azosenzela inkonzo yendumiso. Ngiyathanda ngicela sukumeni sonke ukumbona uJesu enkazi egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuthobekile okukhulu. Ngiyacela bazalwane sime ngeenyawo sizobonga umdala weinsuku. Ngiyacela nabasemnyango bavala umnyango sizobonga uNkulunkulu nabaphakayo. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane sekuyisikhathi sokuthi sibuyisele kumdala weinsuku osiphumusa wokuphila. Amen bazalwane. Ngizohlabelela bese kuyavaleka emnyango nabaphakayo bayama nabahleli phansi bame ngeenyawo simbonga uNkulunkulu wethu. Amen bazalwane. Ngiyathanda ukumbona enkazimulweni enkazi
senkazimulweni mulweni athohlabelela kahle no hlobo Jesu unothando yena uthando uhleli ngenxa kaKristu ngoba uthando luKristu. Inkosi ikwenze kahle sibonge lempatho hlelo egameni kaJesu. Sicela ukukhuleka abazalwane uma bekhona siyazi ukuthi baba uHadebe unikele ngalesi sikhathi bakhona abasaya emshadweni. Bakhona baneyinkinga ezinkulu emshadweni. Abanye bathi mina ngisafuna ukuba la. Sicela ukukhuleka nabo egameni likaJesu. Simethembile uNkulunkulu owathi kuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Namhlanje sizosho lokho ukuthi ukunikela kwakho ngalesikhathi ungayenzanga lo mcimbi kwaHadebe ngeSihadebe kwaphela kumusa kithi ukuthi kuzovuseleleka lesizwe othandweni. Sithi uthando bhuti wami liyakholwa lukholwa izinto zonke. Umuhle uNkulunkulu wethu impela uNkulunkulu oluthando. Nali bandla lakho nabantwana bakho nantambama buyisela lo lathando uNkulunkulu wethu laseqaleni egameni likaJesu. Nawo lo mndeni nanga umfundisi ubaba uHadebe nowakwakhe umahlatshwayo. Baba wethu onamandla wonke wakhona ekuqaleni baba besenza lesifungo namhlanje ukhona njengoNkulunkulu. Siyakholwa ukuthi uwe kuphela uNkulunkulu oluthando lunguwe lavela kuwe lesemhlabeni. Siyabonga nangabo egameni lasekhazini kaJesu. Nali bandla lakho uyabazi uNkulunkulu wethu abanye banenkinga emshadweni, abanye abasathanda ukubekezela, kodwa sethembe wena wedwa uNkulunkulu othi uthando alusoze liyaphela. Siyabonga ukuzwa ukuthi uthando liyakholwa lukholwa nainto zonke. Baba sibongile egameni likaJesu. Amen. Ukuba wena wawungenathi ngabe thina ngambe safele endleleni. Ukuba wena wawungenathi Nkosi wawungenathi ngabe thina ngabe safele endleleni. Baba wethu Archbishop Sibisi phakathi kwethu sikubonile baba ubuholi bombutho dokotela umhlongo sikubonile, Mshazi sikubonile, mfundisi baba Mhlonishwa ukhansela Malandela Swatelihle sikubonile baba phakathi kwethu. Nonke bazalwane ningababalulanga kodwa nje ukuba khona kwenu shizi sinibonile mvangeli, sinibonile bazalwane ukuzohlonipha isimeme nimenywe ngaso. Cela ukuthatha leli thuba nangu baba Hadebe sehamba ubaba Hadebe bekuthi bayibongele manje nomama uHadebe bazalwane. Makhona la osakhona ngicela uhambe ubusuyabuya mfethu uzobonga. Ubaba wethu ukhanyile simbonile ukhona ngwane ngicela ukuthatha leli thuba ubaba uHadebe saphuma ngicela uze kimi ngwane. Ngicela nithule bazalwane. Ngiyanicela nithule. Ngithe simenywe ngoba sihlonishiwe sathenjwa ukuthi sizolisebenza lolu suku. Ngibiza inkosana kaBaba wethu noma wethu uManqumalo noHadebe. Makukhulwa la elokishini, makukhulwa le lokishini abantu abaningi bazi ukuthi nanga ubhuti omdala ungixolele mngwane ukuthenji. Ubuya kofihla ke bazalwane usebuyile wabakhona kungaba iphutha singamniki leli thuba esekhona ngoba uyalazi loludabade lokho ngixoxa nje naye ngakhuluma okuningi engakhuluma okuningi
umkhulu embuza kwenziwani ilenziwana kwenzakalani agqibe na ngoba akhele umfowabo ukuthi ngelanga abo baba babunkosi yabona khona lento ekuthiwa amanga angcwele aqanjwa amanga angcwele ngoba kwenzela ukuthi ubaba Hadebe abo baba namhlanje ngicela unika leli thuba ubaba wethu ATF Khanyile azoba namazwi noma ubaba Hadebe sephumile ngwane akaphumanga noma ekuthini khona sakubhekayo kodwa lo mazozo wadlulisa uyaweza umahlatshwayo kukhona nalezi zinto zabelungu uyohlala phansi alalele ngiyanikezelela leli thuba ngwane ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu ngenhlanhla ke angiyena umuntu ojwayele ukukhuza umsindo angikaze futhi nasesikolweni ngibe yiprefect ngiyengibona ke izinto umuntu mezenza uvela ubothi vele uzenza kufanele ngibonga into eyodwa uThixo engihlengile ngaze ngazofika la kunezinto okufuneka ngibuke ngapha amen ngeyikhathini zakule yaminyaka namhlanje uthi 20 years ngike ngasebenza emoshwari amen uma ngibeqala uhambo lwabo lokuthandana thina sikhule kungaveli kuthandwane nje lokho sekumkhuba abantu ebandleni bajolane bathandane bazalisana noma bamithisane ibandla lazi baphinde bashiyane athathe omunye futhi kube njalo thina sikhule kungenjalo kuleza ikhathi umfo eqala lo ndaba ngisebenza emoshwari Lighthouse Road uma ngihamba isidumbu eNtuzuma kolindelani ngithe mfo kukhona isidumbu engizoshiya eNtuzuma uma ngiyoshiya isidumbu eNtuzuma ngizobuya sengibuya nomahlatshwayo wake waqala wasaba ukugibela kwiHess kodwa waze wagcina sejwayela nje uthi no ubhuti omdala umefika uzofika ngeHess vele ngizoya kwamkhulu haye yakwamkhulu ethi yesontweni kanti thina sesiyazi kwenzakalani ngifisa ukuthi namhlanje ngizokubongisa umuntu kamkhulu ohambeni lwenene oluhambayo sinenkinga ke bazalwane useye washo umgcotshwa kaNkuluNkulu ethi umuntu umgcotshwa abe nalomfazi aphinda abe nalo inkinga yevangeli esilikhulumayo noma lobuKristu uzwakala indoda sinamakhosikazi amathathu iyali yashiya nalesi zomthatho wesithathu kuthiwa i-first lady owesithathu noma owesine kodwa igama kusathiwani first lady yezevangeli ke leli elishunyayelwa namhlanje ngiye ngathe insukwini eziphelile lami ivangeli seliyashintsha baba usithole ngoba ngilibuka leli ivangeli elishunyayelwayo lobuKristu linezinto eziyizimpawu eziphikisana nempilo ezumphika uKristu mhlambe nje mangase sithi ake sikubuyeleni nje baba uMayise ngithi ngiyena intombi yami yayazi ngishumayela nawe ivangeli senize baziwa nje ukuthi awumakhonsibani banentombi yakhe ikhona kodwa abagcotshwa bakwalizwi mahlatshwayo ngiyakubongisa mfowethu
ngiye ngithi ke mina lapha ekhaya lokho abayi first lady not second lady. Amen. Ngiye ngathi kulezi insukwanyana edvangelini eliphelile indoda makuzoshadwa noma kushadiswa ake ingashadisi indoda eseyakuyalihlulwa umfazi yamlahla. Indoda sike yalahla umfazi bese izoma ithi ibopha umshado vele umshado ezobopha izohlukana ngoba vele unesiphiwo sokuhlukana. Mahlatshwayo ngithi ngiyakubongela mfowethu uhlale kwaKristu ikakhulu uyazi indlela yakho. Ngiye ngathi kule insuku bagcotshwa awusukume lo mama lo sengithe angifuni uma nimbona nithi umfundisikazi imina umfundisi umama Mkhanyile lo ngoba laba bantu abanikezwa lamagama okuthiwa abafundisikazi obani usiyabona ukuthi kuyadlalwa ke manje la eKristwini. Amen. Ngifuna ukuthi mahlatshwayo ngiyakubongisa mfowethu ohambe ngalo kuze kube namhlanje umfoka baba namanje ngisasho phungane ngithi uNkulunkulu akakulonde nje siyaguga manje. Amen. Futhi nabona uma nimboka kahle ngazathi mdala kunami. Amen. Lo nyaka nje bengihlanganisa la mnyaka engamashumi kodwa uNkulunkulu emuhle nje uyasiphilisa. Ngifisa ukuthi ke ngiyanibongisa bafowethu nihlale enkosini nithandane nilokhe nithandana kuze kube phakade. Amen. Kodwa ivangeli lize linganihlukanisi nemvelaphi yakithi. Amen. Ngiye ngathi babayise uma ngase yena bengenze kuthi uyahlukana beyositshela nje uthi wabona bani kuthina. Okuzothiwa cha uthe hamba nathi kwahlukana endleleni kwashiywana. Philani ke bafowethu uNkulunkulu anibusise ahlale nani ikakhulu nemazo phezulu. Amen. Amen. Siyabonga ngwane siyabonga. Mamkhanyile uyizwelile kusho umyeni wakho uyena umfundisi wena umamkhanyile. Ningalokho nilwa ke nathi mama ke umyeni umamkhanyile. Benzothi ngwane ake sifunde ake sivume nje u162 Hadebe ake sivume nje u162. Lo mama wafika kulela khaya awengazazi lezi ngoma baba uNkosi wengazazi ngokuthoba nokuthanda umyeni wakhe. Thixo ke ngiya siyabheka sengiyabheka sengibheka kuwe ke buke Nkosi ke ngisinde elungisindise Nkosi ngisindise izwi uke izwi ilona ke yezwi oke izwi ke yezwi ke logo elona ke lokukhala ke kwa
lokukhala ke kwami malifike kuwe na Nkosi yami ke ma buke lona ke mali ilona ke mali ke lona mali fige mali fige mali fige amen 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 Siyabonga abazalwane sinika udumo nje baba uNkosi ngalesihlabelelo sikhumbula abazali ababesonga malithi iBhayibheli uMoses wakwagoqa kubasket wahwaqa ngekoltayi kunje nje izandla ezasiphathayo zazisikhulekela ingakho kukanje umama wethu umama ukaMalinga Ngcobo uke wakhuluma wathi lo mfo uZiyoni uphakamisile Nzoza noma bengeke basinqome kodwa ke iqiniso lonke bangayikhulumela nje abafethu nodadewethu Mashu Mlazi inyani izinto sifike ngami nalomfethu la izinto ngingakumela lokho sifike ngami nalomfethu sibonisa abantu ukuthi yini kahle kahle uZiyoni ngalokho ke ngithi ke noma ngangasinqoma kodwa thina konembeza bethu siyazi kodwa konembeza bethu siyazi ubaba ungizwile baba ngitheni ngisho kuwena baba uCamera ungizwile baba ya zifike ngathi nalomfethu lo angisho isinqomeni kodwa sinqoma phakathi wengwane ukuthi zona sifike ngathi ngithatha leli thuba ematafuleni ethu bazalwane sinamabhodlela kulamabhodlela ngicela sikhiphe lengqondo nje ukuthi into esebhodleleni utshwala amabhodlela lawa ashiwayini lapha kaIsrael baba uNkosi indlela yakhona ukubingelelana awufiki ungaliphethi iwayini tshengisa ubudlelwano kwaIsrael nalana kukaIsrael ngoba singama Israel kamoya iwayini lelibazalane lizotshengisa injabulo abafethu abayigubhayo ukuthi kubunobumnandi lekhaya amen awanabo utshwala socela udadewethu ongusindisiwa kaMadlabane kubaba Hadebe nomama Hadebe uzosenzela itoast ebafisela omunye unyaka oka 20 years behlezi begugelana uke wathi ubaba wethu uNkosi sibanjwa uthando olubekezelela izinto zonke I'm so sorry baba Mashiya nemakhono umfowethu ongena emshadweni engeniswa ifika kumama ifika iyaphela ubuye lebhawodi iphele vele ube amuba shape but nje ibiza uthando uthi umthando umama esenganafika
ngoba uthando libekezelela izinto zonke. Cela udadewethu usindisiwe wakaMadlabane, ngicela iglasi yakhona we baba uLokhuzani. Usilokhuzeli iglasi amabili, ngicela usitsarele. Zama ngicela yasiba. Ngicela usinyakazele la mfethu amaglasi manje. Ngicela usinyakazela wona. Ufuna iya lapho kumabo. Awana lutho. Iprint ayi. Ngicela yakhe ke usizo iprint ekhaya. Okay, okay. Talking about love. Love is a beautiful thing. Talking about 20 years. It's a journey. Quite a journey. Engahanjwa inoma ubani. So nginikwe itask yokuthi ngizobahalalisela ngokuvula lelibhodlela. Ngizocela wonke umuntu athole ibhodlela bese siyasukuma sibe ready. Noma sizothatha lewa ngokubambela ngicela Jesu ngicela ngikubambele thatha le manga. Ngiyabonga noBaba Hadebe usekhupukele ngala kufanele abe ngakhona. Kwenzela Siyabonga. That 20 years is not this beautiful. Nibahle bazalwane sanibongela ngizocela sivule to them. Sizothosta kathathu. One sip. To finance. Sip. Siyasipha bazalwane. Sip bazalwane sivulile to love. To love. To finance, second sip. Finance. Umnotho bazalwane. Uthando, all the love. Prosper. Prosper. Qhubeka. Nokuhlala nje baqhubeka babe iziyoni. Amen, siyabonga. Nobuhle ke. Nobuhle. Kubalekile. Nangedash ubaba. Siyabonga. Siyabonga bazalwane asebephethe amaglasi abo maqhubeka baphuze basiphuzise nathi ngabi nomona. Siyacela bazalwane kulethu thuba lamanzi bamashiyana. Ungicela ngabusamba babami bazalwane siyabonga nina nonke nibekezelele isimemo ukumbizelwa kulomcimbi. Ngiyabonga nami ningibekezelelile ngicela la ngithathe khona ngona noma nganona ningibekezelele bazalwane. Indaba binothando esizolugubha la baba Hadebe. Sizocela ubaba wethu Njabona kahleni babu mntu ngicela simene sivala. Ngicela uthatha lethuba sicela ubaba wethu Bishop uMahlase ozosibongela bazalwane. Amkhosi sukumeni uJesu amkhonzayo amkhonzayo baba ke ekhaya ke Yesu ekhaya Yesu
thina bantu Siyabonga sengivala abazalwane babubhungane uthi uPetru uma ebona uJesu uthi wena ngempela yini uthi uJesu utshela abafundi uthi uyena ukuze uPetru naye agibele phezulu kwamanzi uhanjiswa ukuthi yingoba uJesu ethi uyena lento uPetru into emnika isibindi ukuthi uPetru wake wamsiza uKristu enenkinga yokudoba kungadobeki namhlanje mayeqhamuke phezulu kwamanzi ehamba phezulu kwamanzi uthi makuwena ngiza kuwe useyeza ke inkinga aqhakaziseka nayo uPetru ukuthi how come namhlanje sihambe phezulu kwamanzi ekubeni kodwa uyazi ukuthi kwakuke kwathi inhlanzi zingatholakali uKristu wamsiza ngibuyele ekuthini ke baba lendlela ayihambeki ngaphandle kaKristu ukuze wazi ukuthi uzokwazi ukuhamba kukhosta ukuthi uthathe uKristu uhambe naye babona amandla igama lakho linamandla moya ingcwele igama lakho liyalondana baba simemeza ubukhona bakho themba lokuphila nokuqhubeka nendlela kwabasemshadweni egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen Siyabonga bazalwane siyabonga ngiyacela bafowethu ngicela sibe nosizo kunehlalo la ufuna babu mashimana ubingelela ababukeli lapha emakhaya siyabingelela ababukeli emakhaya ngingumpostoli uMashiyane siyambonga uNkulunkulu ngani mfowethu uqala ukuthi nibe ingxenye lomcimbi omkhulu kangaka noma walenkonzo enkulu kangaka yayithi sithube ngikhona ngaphakathi ukuzothi congratulations kubaba uHadebe noma uHadebe sebenzini ongaka nasohambeni sebelihambile leminyaka engama20 bese emshadweni siyabonga kakhulu mfowethu ngathini kulobukelayo bamashiyana ngoba siyabona sikubonile nje uhamba evangelini usakhuluma insindisi nje obinjalo ungakazi uyixuba ungakaze uyishumayele ngendlela mawufika kwendawo mhlambe kulowa muntu loba senithathela uzayo nawubeka kuleli zinga osukulona manje ungathini ukuqhubeka phezulu kwalawo mazwi kubona ngoba namhlanje siyabona ukuthi uzona ukhulile yabona awumile kule nto ababemikiyona masibuka ubuhle bezinto zamanje sibona nina niphambi kwawo mfowethu umuntu osibukayo emakhaya one endimeni yobuyoni singasho sithi into yokuqala ebalekile ukwazi uNkulunkulu uma uNkulunkulu mazike uzokwazi ukuthi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi akaguquki so there is nothing engangenza ngishintshe kulento engikuyo ngoba okokuqala not as much as ifana ningathini kufanele ube business minded uwazi ama principles akwa business ukuthi whenever you've got a goal and a vision umaintain kanjani lezo zinto ezinjengalezo the same thing applies nakulolu hambo lwethu lokukholwa ngoba simi ngalokho nala ekukholweni ukuthi ezinye izinto you learn empilweni ukuthi kusenziwa kanjani zihamba kanjani uzimaintain kanjani but all in all ngifuna ukuqinisekisa nje kumuntu oyisayona esekhaya ukuthi uhambo esikulo luyilo okokuqala yonke ebalekile ukuthi abantu fanele bengayidoubt ukuthi lento yobuyona esikuyo iyiyo nje iphelele siyafana namanye amabandla akhona noma amanye amahlelo akhona futhi you'll find out ukuthi uma usuhlala phansi kahle ubhekisisa uyokubona ubuhle bokuba kule field esikuyo
usakhuluma nje baba Mashiyane kukhona into efika kimi kunomfundisi la obekhuluma kakhulu ethi ubonane noJesu athi amazwana athatha umjiva ayithinge ngoba lento inoSathane. Lithini ukuphawula kwakho kulo ladaba olusithinte kangaka thina njengabantu abavathayo? Number 1 njengesayoni nami nginayo into ethi kumfundisi uEgna lo bekhuluma. Ngiyafisa akasichazele ukuthi njengami mina ukugqoka kungubiyoni akukhona ukukholwa. I'm presenting ubiyoni and ubiyoni engiyibo akungiphambanisi noJesu and ngizofa ngibonane noNkulunkulu. And ezulwini lanathi angikhona mina ngicela ukumchallenge ngimtshela ukuthi uma ecabanga ukuthi kunjengalo Jesu ambonile lo ngimkholayo akuyena le ngimbonile ngikhonza uJesu owangibiza ngiyilento engiyiyo and align me ekuthenini ngishumayele ivangeli leqiniso kubantu baphenduke bakholwe nguJesu eyinkosi nomsindisi. So sometimes ke lithi iBhayibheli bakhona ekhathini zokugcina bayovela abafundisi bamanga abaguqula iqiniso balenza amanga. So angifuni ukungakusho ukuthi I've got the pain ngoba asikwazi ukubonana azosichazela kahle ngoba funa sichazele lo Jesu ambonile ukuthi imuphi ngoba losikholwa uye njengokusho kwembhalo. Mina angifuni umuntu athi ubone uJesu angakusho akukhothe kwiscript ngoba lithi iBhayibheli uma kungavuka ngishingelosi iqhamuka ikhuluma okuphambene nezwi lithi iBhayibheli asimxwaye lo muntu. So ke uJesu ubizela abantu ekukholweni ukuthi bakholwe baphenduke bazi iqiniso and ke iqiniso mawulazi kuthiwa iqiniso lekukhulula as izwi lisho. So ke umfundisi Mhlasimpe uma singathola iclarity uma nami ngiyafisa ukumphosela challenge la akhona ukuthi ngiyafisa mhlawumbe umfundisi aphumele obala angatshela abanye abantu akatshele thina sikhona singabefundisi baseZayoni and we can provide our numbers kube even nane sithangami azosixoxela ukuthi imuphi lo Jesu ambonile othi amaZayoni ayesilogwini ebese esitshena futhi ukuthi uthi asenze njani thina sikholwa uye ngisho kahle njengokusho kombhalo ngoba sikholwa sisindisiwe njengokusho kombhalo akulona isonto esilenzayo sikholwa njengokusho kwembhalo. So ke siyafisa ukuthi asichazele ngoba engazithithi usebona omnye uJesu ophambana nembhalo yena so sifisa ukumbona lo mfundisi akezosichazela ukuthi imuphi lo Jesu othe amaZayoni ayesogweni wayesethi uthini ngathi thina esikholwayo saphenduka sasindiswa ngaphezulu kwakho konke. Kunzima kakhulu ngiyacabanga ukuthi nawe yezombukeli kulungile sizoyenza indlela ukuthi simthole simbeke phambi kwamakhamera sikhulume naye aphinda sicacisele mhlawumbe mase nibeka kanye naye etafuleni ukhona imibuzo nje odinga ukuthi umbuze yona engazi ukuthi ke le ndoda singayithola bakithi ngoba ngiyacabanga ukuthi ayikude khona la kulo South Africa sekuyona. Hayi siyojabula kakhulu umsakazo kuma simthola kuyosijabulisa kuyokhulula umoya wethu kuyoluhlanza futhi igama lethu njengobiyoni futhi ke kuyolihlanza nevangeli ngoba asikwazi ukukholwa siphenduke iminyaka emingaka siphethe ivangeli sishumayela ivangeli lingaxutshwe nalutho kuyilo lodwa nje lingaxutshwe nalutho ebese kuqhamuka umuntu nje evuka ekseni azositshela ukuthi usethu uJesu kuye. Hayi no siyafisa impela futhi siyakuthandazela ukuthi atholakala kezosichazela njengamaZayoni. Hayi kezwakala mfundisi siyabonga isikhathi sakho sipesona. Siyabonga kakhulu, God bless you. Amen. Bingelela babukeli. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Mina ngiwakandlela kaMashu ngikhonza eDikapholi. Njobe sishilo kumfundisi uNdlela siyazi ke bakithi usuka kude kakhulu nale ndoda esingayo namhlanje ukudlulisa amazwi since ngalitholanga nethuba lokuthi nawe uphefumule ngayo le ndoda imapha amazwi ngawudlulisa kuyona. Amazwi ngadlulisa nje amazwi okuhlakanipha kwakhe umfowethu ukuthi akwazi ukubukeza umshado wakhe abone impilo iqhubeka ngoba kusho ukuthi emshadweni wakhe kumnandi ukube bengemnandi bebengebekwazi ukuphinde benze le anniversary yabo ka 20 years. Siyambongela kakhulu umfowethu ukuthi umakhulukhulu uNkulunkulu akamkhulise ahamba azi ukuthi uyisibonelo nakwabanye azi ukuthi futhi ngenkambo nangokukholwa abantu babukela kuye ahloniphe isithunzi sakhe ahloniphe isidima sakhe angaphezi ukwenza okuhle afundise nezingane ezikhula ngemuva ngobiyoni ukuthi kuyini ukuba isayoni kahle kahle ngoba njengamanje ubiyoni kufanele buphele bakhona abasichallengeayo ukuthi iyoni kufanele zishintshe ubiyoni ziyoba zihambe ziyogqoka amasudu kahle kahle ilokho kusididayo. Siyafisa ukuthola lo baba waseGoli othi yena
iyona ifanele zishintshe besingathanda ukuthi njengabasakazi nani sikhulumele nani nisondezele yena ngoba sesimbonile la ku YouTube ekhuluma ku TV esho ukuthi iyoni ushembe ayishintshe zihambe ziyokwenza enye inkonzo yokusindiswa gqoka amasuda ayiphume uJesu kubonisena akasizeke ze nalombono wakhe asibonise nathi ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu uma ithunywe ngempela akeze kithi asibize ahlangane nathi akhulume nathi siveze sinakho nayaveza nakho. Actually lento ihlala kahle maninizwa ifika kuthiwa izawuna ibeka amajazi sizoyeshogweni. Impela ayihlalanga kahle siyakhuluma sonke samazayoni esikhulele khona nesikufundisiwe kahle ibandla lasezayoni lona bandla elisindisiwe kakhulu ngoba uNkulunkulu ubekile ukuthi makhona umuntu ogulayo akathulekelwe ezayoni yabona ingakho izayoni zikhonza ubusuku nemini uNkulunkulu uJesu wakhuleka ubusuku nemini bakhona 24 hours yabona ekhuleka uma ungabhekisisa kahle ngicela ukucacisa lena izayoni zinje uma kuthi umuntu uyagula ugula nini umuntu kakhulu ugula ebusuku ingakho kwaqhamuka izayoni zithandaze kakhulu ebusuku ngoba amademoni noSathane atheka kakhulu ebusuku mina esengeke ngaba nonkosikazi ogulayo bekuthi mase kusebusuku kakhulu ivuke lento okugula kusho ukuthi leli isu liphelele abesabafice yona mabethi akuhlaselwe kuyohlaselwa kuyoliwa leyo mpi ebusuku la yona ikhona umuntu okhulekelwayo egule efike nemoya emibe ehayiza afika akhulekelwe likhulu idemoni lithi sengiyahamba sengiyatsamaya mina azishilwana ukuthi thina siphuma phe sabaka sibanibani sithunywe kusibanibani so basikwazi ukuyeka leyo nto yethu yobiyoni yokukhulekela abantu nanokuthi ke iyona seyikhulile kwezikamoya izwi kaNkulunkulu siyalifunda siyahlala phansi ba nama workshop senzise zonke izinto manje asikwazi ukusuka kalula eyoni. Nezela ke babukeli umfundisi uNdlela usekhuluma kakhulu uthinteke kakhulu ngombono wensizwa ethe izawuna ibeka amajazi uphinde lapha uyagqamisa ngokusobala ukuthi lento eyiyoni inamandla ngoba yizona ezikhuleka imini nobusuku nabantu ababefika benemimoya izawona zazikhipha nje zikhulumele yona imoya sabonga kakhulu elokugcina usivalelisa baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe naleli thuba onginikeze lona siyahlonipha kakhulu uhlelo lakho mfowethu uNkulunkulu akakusize akukhulise uqhubekele phambili uyabona nje ukuthi naseyoni siyakhula mase sikwazi ukungena ngalolu hlelo sibe nesiteshi sethu esikwazi ukusenza ngaso so angiyazi lento asingeke siyabonga hayi siyabonga kakhulu.